umdonso lapho esezulu. Uyaphila kodwa? Yaphela njalo. Hayi siyathokoza. Please. Hayi Umsandi bayefana. Yebo. Qhubeka phela busasho ngengini. Yingwenya ngomafandi bephelele bonke nanginguzilana. Akavelothi ayo. Mina somtshele makhalela sinanguzilana. Akavelothi abantu. Ayabasho ukhumbuze nje ngiyeza usubakhumbuzile ngeNgoma ukhumbuze nje balelo Ukhozi FMthi masikhuluma ke ngeNkomo Ziyophuza sikhuluma ngobani? Unkomo Ziyophuza ukhetho kuhle ozala insizwa yakaMbhele nentombi yathiliza emzimkhulu eMountain Estate. Bimcula maskani. Ufika nini emculweni webhuti? Unkomo Ziyophuza emculweni ufike ngonyaka ka-2019 nyaka 2019. Ngike ngakubona usebenzisana nezinye ke insizwa zasemzimkhulu oskele no thulebuka nenze njani nje ukuhlangana lapho nizinsizwa yini nake niyenze nje ukwenza isiqiniseko sokuthi ke umzimkhulu awusali ngaphandle la kuMaskandi besiqisa ngapha nje ngasengomeni ukuthi senze sure ukuthi estudio masekenza lapha ukuthi emadoda kathi siniphambise nengoma engiqala sifuna senze konke phambise nomoya lokuzwana ke la besigwana lapho konke kuhlangane kube right insizwa ngempela ngisebenza nazo kakhulu lezo hostele ngimibhekela lapho ngimproducer ngihamba abamadile i-automated drama konke yadimaphulu nawo silibuka futhi lapho futhi sasebenza futhi nayo hostele aphinde sebenza futhi nekathi album lapho sasala ingoma sayishaya impilo futhi injalo nje futhi ushayelo bani sigenci yebo usongqongqo futhi nami ngiyadlala ingoma usongqongqo mfakhuma yebo hayi inamandla leyo nsizwa awungitshela kubhizi ngani Nkomo Ziyophuza kumanje Nkomo Ziyophuza ngasho ngithi ubhizi namhlanje uyadlala eMpumalanga esekhunda lapha eMbalenhle sakho Maskandi festival bese ke eyodlala futhi eGoli eNew Town eBaseline lapha kaba ngeNgoma Maskandi Music Festival. Khamba kanjani la kwe-album khamba njani? Album yakho nje oyizwa nje yathi idlala nje manje i-album yakhe yeshila amakhosi la ngithi ababheli la iphusha kahle kumele album lasele njengoba ifashisa kuyimanje ngicela nje ukuthi abantu bengeseke futhi iyeza futhi album entsha engizoyikhipha ngomhla ka-25 November album entsha ezophuma kuyona le nyanga esiyile nje manje ngicela ukuthi abantu bengeseke uNyaka futhi ngayithi lo ndaba le ngoba phela iyeze ngoba ezodonsa uNyaka abalindele nje Nkomo Ziyophuza bazomnika into yakhe vele kulungile mfowethu okay ngoba vele ke sesizoya kwe-quiz manje ungasho kungashiya nje inkundla zokuxhumana itholakala kanjani abantu babefuna ukuthetha nawe Nkomo Ziyophuza uyatholakala ku-Facebook page lakhe lapha Nkomo Ziyophuza ngibhala kanjani lizovela Instagram njalo futhi Nkomo Ziyophuza ku-Twitter Nkomo Ziyophuza inamba engayishiya i-WhatsApp futhi ngiyatholakala kuyo 071 46 96 739 uyiphinda 071 46 96 739 kunjalo nje